Namhlanje uma ukuthi siyavumelana ukuthi ukwazi ukuya ekhaya uyobona ekhaya amanye amaphuphane ngabafezekile engikudingayo nje mntanami ukuthi ukwazi ekhaya wazi indlela ekhaya ukwazi ukubona kimi uma kahle kahle manje ungincindela ukuthi naye ngihambe nawe mina mntanami ngicela ke simbeke eceleni mawakho ngicela kube wena usayithela inqobo mina ngidinga wena ngidinga ithambo lami akukho lula kunzima kakhulu kanti ngumuntu ongasandi nokukhuluma ukukhuluma sekukuningi bathi mebefika labantu bechaza kanje sengibona nalo baba wakho ethi ubaba wakho ngabona ukuthi hayi angathi ukuthula kusezoba khona manje mina ngumuntu ongezwani nokukhuluma ngibona ukuthi ingcono ukuthi ukuthi ubaba wakhe amthathe noma abuyele kubaba wakhe kodwa mina ngubaba ongamemukela noma angenza noma yini sekubona ukuthi mhlambe kumkhuliseni kwami sebengenza njani emva kaloko kodwa ngimisela ukuthi indodakazi ibuyele kubaba wakhe ngoba ukuba khona kwayo kumina kuzoba nokungatholi ukuthula Bola ekhaya ngo. Awade ekhaya qoba kaphikiwe umntanami. Hawu. Sasajabula. Wahlangana umhlatho wazona. Wekhaya sekhala kho wena ungaphindi uhambe. Salususala. Awazwa khula. Amuza abantu wakho hlala phansi. Wazwa khula. Ophinde baleko umuntu wakhe. Hawu. Isebenza njani Awade. Sina sazi sihamba noBabuZovu ofuna ingane yakhe. Mhlaze mama ungachaza in details ukuthi kahle kahle kwenzakalani la. Sikwabani lana indle yaba nanga uGatsheni versus wakushiya nemali wakuthengela umuzi iwona imali ngamshiya nayo sineplan yokuthi ngoba makho usekhulelwe yabo manje siqale impilo yethu sibe neshelter yethu ngayishiya imali ngathi sizoshaya isikole sokugcina ila khona engiboshwa khona ke kodwa imali ingakuyena nama plans ethu uyawazi ukuthi ingane kumele izalwe kahle ikhuselekile inomuzi hawu okungicakayo namhlanje masekhuluma kanje engifisa ukwazi ngibuza kuziphi ke lezo mali khona into ukuthi uyayibuka ingabukeki uthi uyayisinga ingasingeki uthi ubothi indidane le impica abadala. indidane nathi esididayo kodwa malandela kazami Abantu bazokhumbula ukuthi njengamanje udaba isiphezukalo udaba lika owam ozalwa ubaba okuthiwa kade ashona kanti lo baba wayegwetshwe 15 years uowami wakhuliswa omunye ubaba umzimela ingane yazi ukuthi uyena baba wakhe original njengamanje sihamba nabo ukhona la ubaba umama Magumede Yeah. kuzoba obaba bawu2 okubaba uGatsheni ubaba umzimela siya kwambili siyothola ukuthi kahle ingane iyavuma yena ukubuya ekhaya ngoba uGatsheni okubaba wayo uyaveza ukuthi kunezinto ayi-investile eziningi for ingane ekugcineni ingane ayihlali naye umzimela uyilengisela ingane wayikhulisa ngapha uGatsheni wenza izinto eziningi wa-invest ukuthi ingane yakhe ibe nomuzi ibe nemali konke kube right behlala kahle noMagumede so njengamanje uMagumede sihamba naye usenkingeni akazi ukuthi uzokhetha umzimela noma akhetha uGatsheni noma enze njani but nansi ingane kodwa futhi uGatsheni insizwa egwetshiwe igwetshelwa ukushintsha isimo somndeni wayo Ningizimu Afrika ngumzulu okavungamisa uvalavala sekufala ngamakhanda amadoda insizwa temagwalagwala letingaqobo fala kahla hamba negazi lami umalanda uDlamini uthi ke amalanda landelani no sicela ukuthi abantu basibekezelele abasibhalelayo malandela bahlezi besha abantu bathi siyabhala eoffice benza yonke into basibekezelele office lethu libusy kakhulu umthamo muningi fethu Facebook @Inyoni TV TikTok @Inyoni TV YouTube @Inyoni TV bese uthi nje super thanks wena uthi subscribe sibonga kakhulu ngo100k and above wenu njengama followers eNyoni TV la ku YouTube qhubekani kanza kwethu nenze sure ukuthi niyasikhulula nisipha amandla niyasilandela sithi nje salute izandla zedlule ekhaya sibaleke kazi sibaleke nje
Ezulu linile qhawe la. Nokuthi nje yabona Gatsheni engathi ungayithola lengane mfethu yabona nje sisebenze lento edlule kwaje uyayibona Ya izodlula wona lento ngoba manje kodwa nje sesibonga nokuthi naye umzimela nawe qhawe umzimela uyithathele phezulu lento nokuthi yabona umzimela ifethu udoda lokubenzile udoda umzimela phela iside nje gojo ngiyacela abantu utaxabana ebulala kube inqaba ya ukuthi nje madoda benze nenza into right nangathintana yabo nangathinta yibo izulu line kashela yeah ndawo yena nivele ibe nodaba plus ngathi kuyehlela into ezothina namhlanje hayi asiyoza la nkomo hayi kodwa ke lubonakala cha nje lo mama le ekhaya ilo mama uno forward usiyabisana umqhawe iqhawula vela layishaya imvula qhawe isho ukuthini lento hayi lishaya hayi sondela bomzimela Coco. Ngibona ma. Uyaphila njani? Hayi isikole. Ayisasihambe sabuye. Senibuyile. ngiyabona Sifikana ngemvula. asibange sisafona Jikelani ngani izulu liyana. ngale ngaphambili La noma ngijikela ngale ngaphambili. Hawu ngiyabona ngiyanibona. Senibaningile namhlanje. ya ngifela sesiweni nabazali Ngane ngoba sisebenzile. Hayi kulungile. Kodwa siyabonga. Hayi ngingangena. Siyasongola ngeke kanje. Lesizwe kahle ukuthi uqhuba kala kwenzakalani ke namhlanje. Ngisihlale ngazo. noma mzetho Ya umzetha kangene. Ya la umzetha. ngathi uma mhlawumbe Hayi mama singahlala la ngicatsi. Ya singancika la. Sixolise nje ukufika kushona ilanga mama bakithi. Yeah. Yebo niyaphila kodwa kwesibili. Siyaphila njani? Hayi siyaphila. vele ke ngeke sayichaza kakhulu kodwa uma ngicabanga ukuthi abantu angabazi abasha ebusweni bakho uMagumede okumaka owami bese kuba ubaba uMzimelo ubaba kaowami ke lo amkhulisileke sicabanga ukuthi ingane yazi yena ke uGatsheni uyamazi ke Uyamazi uGatsheni. Baba uGatsheni. Yaphila. Namba kahle kodwa. Hayi sesala kahle siyabonga ke baba uGatsheni. Siyabonga kakhulu. Manje uyaphila kodwa mama? Yebo ngiyaphila. Kodwa akawungitsheleke. Sonke lesikhathi uthi ingane kephi? Ngoba phela sonke lesikhathi awukazi uzufone, awukazi kodwa kona isibongo sale ekhaya busuzulu kabani ngoba benumtshelile. Hayi samchazela konke. Okay.
samchazela konke umama. Ungichazele nje ukuthi uthi ingane iphi ngapha le ngane yakho uowami akaze ayishintshe ngisho inamba. Ngathi nami ngiyazama ukukufonela kangakutholi wena. Ucingo la ringa laphazamiseka ngagcina ngingazi ukuthi kwenzakalani ucingweni mengikhuluma nawe kwaphela kanti awukwazi futhi ubuyele kuleyo namba. Usuzwile ukuthi ngikhuluma ngoowami. Ngizocela ukuxolisa sisi kakhulu nje ukuyithoba. Yebo. Umama kaNkulunkulu. Ekuhambeni kwakho wami ngoba wahamba ediniwe. Ubese ewavala ama-calls ami. Bengizama ukumfonela kodwa ngamtholi. Manje owami uvala ama-calls akho awukwazi nokuthatha ifoni yomunye umuntu ngaphela ingcinga ayivalile owami ezakho. Akavalile umuthi onivalile mina ngikwaziye lokho. Mina nje angazi ngilibona ucingo lakhe livaliwe. Awukwazi nanokuthi uzame ukuthatha ucingo lomunye umuntu ukuzama ukumfolela noma ubuyele kule namba yayikufonelile ngoba awuzwile phela. Mina ngikuvalanga. Ngisaba ukufonela inamba engingayazi. Ikhuluma ngengane yakho. Ukhomisile nje ukuthi wena awunandaba nalengane. Awunamsebenzi nje nengane yakho, angikwazi ukuthi ngathi kumama onjani. Ukuthi ngathi umama onjani angikwazi. Hayi mhlambe mama Mbili. Ngoba umama useze wafika. Mhlambe siyabona vele nathi ukuthi wakhetha mama. So ngoba sisizisa umfuna nomfowethu sasamthola nako namhlanje sefikile naba nobaba bakhona. Ngicabanga ukuthi mhlambe sengaba yikuthi siyamshwelezela nje indlela simshwelezela ngakhona ukuthi umgcinele ingane ngoba ngisho sifika kuyena samchazela ukuthi ingane la ekhaya uyiphethe kanjani. Manje into ayizele la yena ukuthi le ngane usezoyithatha manje. Mhlawumbe ngayikhulumela yena mama ngoba kalona idlozi. Ngizela uzocela uxolo sisi. Umntanami ngiyamkhumbula. Ngiyamthanda. Ngiyamdinga futhi. Engikuzele la ekhaya uzoyithoba nokuzehlisa. Umathuba wakhe akahamba ngeziqaka. Uqalele nokumkhumbula umkhumbule ngoba sekufika ubaba wakhe esezokutshela ukuthi ingane useyitholile ila ekhaya. Uqale lapho ukuyikhumbula. Noma kade uyikhumbula kodwa uyithulele. Shutho na mama nje into ihamba phambili kuwena indoda nje. Muhleli nendoda nje uqedile. Emambili kodwa ngoba nayo uveza ukuxolisa umuntu akashawa eselele phansi kwaZulu. Akashawa ngale maselele phansi. Ungcono umuntu osuke elibona iphutha lakhe kwaJuku. Futhi eveza ukuyisola uyabo. Ayikona ngeke ngikhulume kakhulu ngoba phela Yeah. wena mfana ingane yakho. Angikwazi futhi ukungena kakhulu ngoba kuyinintsho ukuthi obaba sekuyangisinda. Ngoba manje akushiyo ukuthi ubaba kuthiwa obaba. Bobabili laba manje angikwazi ukungena indaba zasemzini yabantu kakhulu ngize ngigqamane. Engingakhuluma nje ukuthi ngoba owami nawo sekhulile akayona ingane ngicela ukuthi ngimbize azazobona uma wakhe. Akhulume la ngapha yakunzima nami ukuthi ngingagoloza nengane yomuntu. Ngabe liyiqala vele ukuhlala nengane yomuntu. Ungayenzele lutho. Hayi kezwakala mama. Kodwa angazi noma umama mhlawumbe kodwa phela umama mhlawumbe uke waboka na sike safika ubaba uyamazi baba umzimela. Uke wambona lapha enkundleni. Ngeke ngambona enkundleni. Yeah. Sanje uthi mama angazi zadideka ukuthi awase kuba obaba ababili. Yeah, umzimela uyena lo wakhulisa owami. Ohlalele. Awungitshele nje. Awungitshele nje ukuthi umama unjani nje lo. Wena umkhulisile kodwa futhi ubaba wakho omunye umuntu.
ngoba bakhe mbamba basho njalo bafana bangalenhlaneza athi mbamba bakhonevela awungitshele nje ukuthi inhloboni kamama lo baba wakhe bamba awungitshele nje ukuthi inhloboni kamama akasayisoli niyambona kodwa ukuthi useyisola kanjani hayi yena umama uyayisola kakhulu ngoba ngisho sikhuluma naye endleleni ukuvezile ukuthi into eseyifuneka njengamanje uzoyithoba kuwena exolisa njengoba exolisa mhlawumbe ke bese sithola nethuba lokuthola ingane angazi-ke noma ngingambiza yini mhlawumbe akababone labantu ngasicelela Sisoncelela ingane yami ngiyibone. nesibili eyi owami waza Dok. mhlawumbe noma uzobuka khona ungandika khona kasisi Ngane yami. Ngane. Sithanda sami. ngicela uze ngaphi ma ngicela uze ngaphi uyaphila owami no sesihambe sasabuya ke nabazali bakho njengoba sasithembisile nakumama ukuthi sizobacela uma wakho nawo ngubaba wakho njengoba sasithengisileke sikhuluma noma wakho la ekhaya ukuthi sizohamba siphinde sibuye-ke futhi sekukhona uma wakho sisihamba nogajeni ngodaba-ke lolu laziyo-ke nawe sisi so ubaba omzimelo uyebese ecela-ke ukusiphelezela ngoba ngicabanga ukuthi angazi kwatsho mhlawumbe ubengadingeki kakhulu ngaleyo ndlela kodwa-ke wabese secela-ke ukuthi asiphelezele ngoba naye ubeyidinga ukuthi acacisele ngayo yonke lento eyenzakalayo njengamanje so-ke sahamba naye-ke njengoba sibebathathu kanje. Ngiyayizwa lento mina and nilokhu niyangilandela konke la ngikhona niyangilandela nila kodwa umbuzo wodwa engawubuza ngiqala ukufika ukuthi yini le yenza ukuthi angifune kangaka manje ubaba lo ofikayo manje empilweni yami waya ngifune kangaka emva kwaso sonke lesikhathi ngoba kade waphumele bengisabuza umbuzo wodwa akazi ngaphenduleka and yona into engenza ngifuna ukuthi ngiphume nje kule nto because I understand kwangempela ukuthi yini le simshisa kangaka manje ndodakazi owami impela lothi ngidingi impilo nami ngifuna ngifisa uvala isikhala bengingekho ngazo eduze kwami kunezinto ekufanele uzazi okuyizakho eqondene nawe ngiboshwa unezinto owakumele uma wakho ekwazise zona ngisejele so mangifika kuyena uma wakho awazisanga zona izinto engithanda ukuthi uzazi isithunezi ngisakhona saphila ngiyakuzwa uma wakho ubrong bakhe kwakumele achazele okokuqala wangamela uma wakho esingashona kwakumele achazele ukuthi babakho uyaphila ubaba wakho ku1 no2 no3 ngiyakuzwa and uyazi naye ukuthi asikho kuma good terms naye ngenxa yakho lokungiqambela amanga 99 it's fine into engayi-understand mina namanje noma ungichazela ngiyezwa khona izinto kwakumele ngizazi in vele wayethe ushonile nani ngakuzwa lokho ne but ngathi khona into ekushisayo ngi-understand ngathi khona into ekushisayo manje angazi noma mhlampe lokhu okhuluma ngakho kuzokwenzeka manje yini le kwenza ukuthi manje ufune kangaka ulangazelele kangaka hlezi niphansi phezulu nobhuti labo ohamba nabo angizwisisi lapho ukuthi yini le esikwenza manje ungifune kangaka owami kunezinto kunemali angishela uma wakho le mali angishela ukuthi uma wakho akukhulisa esune uma wakho ayikhulele sasinama plans ukuthi azame ishelter la ozohlala khona isohlala khona ngiqale khona umndeni so lokho ohamba kwangabe senzeka kwaphetha mina sengiboshwa lo mali leyo yagcinisele ngakuyena uma yagcinisela noma so owami asibhidlize ngokwakhaya manje asabuyele emuva amacala kama wakho ngicela siwabeke emuva mina manje ngifuna impilo yakhe iqhubeke phambili
ngicela umxolele uma wakho kukho konke akwenzile ngicela mina nami ungisetheleni kukho konke engikwenzile empilweni yakho ngicela manje siqale impilo entsha nawe mntanami mhlambe ukufakazela ubaba wakho awungekho sike sabuyela futhi uma wakho nomzimela ukufakazela ubaba wakho uzama naye ukuveza ukuthi kunendlela adlula kuzona esikhathini esedlule ezingaqondile ezokuganga ngesimanga sokuthi wayefuna impilo yakho noma wakho ibe ngcono okwagcina futhi kuvela nokuthi umuzi lo ole uamandla akhe ubaba wakho ngicabanga ukuthi uma wakho uyazi ngalowo muzi ukwakhe kwakho ukuthi wakheka kanjani wakheka ngayiphi imali engicabanga ukuthi ke siswami njengoba umncane ubaba wakho uzama ukuveza ibanga lihambile ekuthenini impilo yakho nekama wakho ibe right kubhlungu ke kuyena uma ngabe siswami ejezele zonke lezi zinto kodwa ekugcineni usezibonela ahlekelwa wena ya mhlawumbe uqeda lapho wena owami into econfuse kakhulu ubaba uGatsheni wena wazi umzimela leyo nto econfuseayo umzimela kodwa futhi manje ngiyathuka like ngiyathuka wangempela because mina ngazi ukuthi nje ubaba lo akakaza bekhona empilweni yami ngazi ukuthi akabanga nandaba ngazi wena wazi ukuthi ubaba wakho ilo yebo ngazi mina ubaba umzimela kodwa nje ngazi ukuthi umuntu obhedayo empilweni yami ubaba lo ayikho into engiyazi ingakho nginga-understand mase ngifuna ngaka manje engakaze enze noma imapha ama-terms ukuthi angithole sonke lesikhathi lesi ngakho benginga-understand kodwa manje senginakho uku-understand iside lakhe malandela ngoba mama ngathi le ndaba ngixolisa nje kakhulu kodwa iyakuthinta kakhulu ngoba ingane iconfuse kangaka nje wena yabo mhlambe njengamanje sekuyisikhathi sokuthi uhlubudlube ekhasini nasenganeni icaciseleke ngoba ingane yazi ukuthi washona ubaba wayo yazi ukuthi nje manje ihlala nangu baba umzimela ingane ididekile nje manje sathi naye ayazi njoba silandile nje ayazi ukuthi simele siyithathe hambe noGatsheni nomele siyithathe hambe nomzimela so zonke lezi zinto malandela sizikuwe mama ukuthi nathi ingane siphambi kwakho ukuze ngoba phela sikhulile naye siyintombazana njoba siyithola la nje kamfana khomba kona ukuthi sikhuli khona esekwazi ukubona okunye futhi Gojo ungeza lapha asikaze futhi naye size sitholeke izizathu sokuthi ungani athathe isinqumo esinzulu ngale sokwenza yonke le so ukuthi kuboshwe indoda yakhe ebelazi iqiniso ngicabanga manje kufanele vele amaqiniso ebelazi iqiniso Magumede wawazi ukuthi uGatsheni wenzeni uboshelwe ini nehlanganiseni even nomuzi lo wakhile wawazi ukuthi amandla kaGatsheni ngeke size sokufihle lokho mhlambe asikazi nathi Gojo eze sitshele iqiniso lokuthi ukhike izizathu esenze ukuthi ngicishe lesithombe enganeni sika baba oyizalayo ngihlale nomunye umuntu kwakuyisiphi asazi noma nanixabene noDlovu uzothi ushonile eboshiwe noma wawenzakaleni kodwa phela njengamanje obesho umfowethu aseke isidingo mama sokufihla baba umzimela sexolisa nje kakhulu ukuthi nawe kule ndaba le kodwa umama siyafisa ukuthi eyicacise lento kakhulu ikhani Gatsheni nasenganeni ikhanya phela nayo ingane isiyindala nokuthi baba bathembisana inomzimela asazi yabo kodwa nje manje Magumede esikhathi sokuthi kucaciseleke ingane kuhlukwane kahle owami mntanami yebo ubaba wakho wakushiya usesiswini ubaba wakho wayeshaya amabhenki imali eyithola eyibeka kumina futhi kangangokuthi washiya isamba semali okwathi noma amaphoyisa esemshaya kucaca ukuthi ayambulala kodwa akazange azayikhipha wayelokhe nezwi mina ethi leyo mali eyomntanami ozomzala kwaya wabosha ubaba wakho ekubosheni kwakhe nami ngangitshela ukuthi vele uyodilikelwa yijele entweni ayeyenza
kwase kuphelile nami ngitshela ukuthi kuphelile. Ngakuzala ngakukhulisa ngaze ngathola umzimela. Ngangiyeke ingane yami ngihlale ngingenamuntu ongivikelayo sinawe ngoba sabantu besifazane sobabili. Kodwa sikaze sibe khona isidingo sokuthi ungiqambele amanga namanje ngisashinte eyodwa mama. Amanga ngempela kwakwenze njani? Waye konengane lengane. Nami ngiyayisola ngoba useqhamukile baba wakho. Vele le ndoda ibiyazi sakuyona iyayo lengane. Yebo. Ayinephutha. Unephutha elikhulu. Udlalile ngengane encane ayibona lengane idideke iphelile. Mhlambe angiboni usawuphinda umama kule ngane. Ya khona ngicela ukuyibuza. Magumede umzimela ubazini ukuthi ingane ubabayo ukhona noma mhlambe bekuyisitory esifanayo nesika owami ukuthi ubaba usasho ukuthi washona. Bazi ukuthi washo. Oh yeah. Shuthi wonke umuntu kahlahle la Magumede wena ngokwakho bewazi ukuthi nje uNdlovu washona. So shuthi naye umzimele ingakho ngalanga sifike ekhaya samfica vele naye ethuka ukuthi awukwenzakalani. Manje ke mama lenkinga ngoba uyabona ukuthi isimanxaka njengamanje. Ingane njengoba ngisho ngithi ingane wona iconfusekile njengamanje ukuthi izohamba namuphi ubaba la. Uyabo. Nangu uGatsheni sihamba naye uzofuna ingane. Nomzimela naye uyikhulisile ingane. Nawe uyanomuzi yabo nje balandela ngazi. Mhlawumbe sike sizwe uvo lika Mzimela iyonke lento. Mhlawumbe ukuthini ukuphawula kwakho ngoba angifisi mina umzimela uGwajobe simenze ezizwe eba weak noma simenze ezizwe ehlelwa isithunzi noma simenze ezizwe engenamandla ngoba ekugcineni lo muntu ingane ingaka nje uyikhulisile yabo. Ngicabanga ukuthi nawe owami angeke size sibuze izinto in details ukuthi umenzele nani abayena. Mhlawumbe Mzimela mfowethu indaba ezinje kuthini kuwena? Kunzima kakhulu kanti ngumuntu ongathandi nokukhuluma. Ukukhuluma sekukuningi. Bathe mebefika labantu bechaza kanje sengibona nalo baba wakho ekuthiwa ubaba wakho. Ngabona ukuthi hayi angathi ukuthula kusezoba khona. Manje mina ngumuntu ongezwani nokukhuluma. Ngibona ukuthi ingcono ukuthi ukuthi ubaba wakhe amthathe noma abuyele kubaba wakhe, kodwa mina ngubaba ongamemukela noma angenza noma yini. Sekubona ukuthi mhlambe kumkhuliseni kwami sebengenzi njani. Emva kaloko kodwa ngimisela ukuthi indodakazi ibuyele kubaba wakhe ngoba ukuba khona kwayo kumina kuzoba nokungatholi ukuthula. No kezwakala Mzimela. Kuyezwakala saxolisa mama. Kodwa sizama ukulungisa vele la. Malandela ngicabanga ukuthi mhlambe ngokwamanje owami sizomlanda uya kwaGatsheni. Ngiyivuma leyo nto. Ngancame ngingazi ukuthi ngidinge ngingazi ukuthi ngiyaphi bese ngilahlwa nawo baba kuyena umuntu ofana nami ongazi lutho njengami ngoba kuyacaca ukuthi lapha nangu baba wakho kuzalayo. Hayi imali Gwajobe Mzimela Malandela umzimela aswafihla amandla akho njoba naye usho ukuthi usebenzile ukwenzile kanjani. Kodwa vele ngokomthetho nangu baba. Yabo. Asikhethele kodwa ngokwegazi nangu baba. Owami Mina angimlahlele owami. Noma ngabe yini ayidingayo mina ngingamenzela njengengane yami. Babuya ngilahla muthi ngihambe manje nomuntu engingamazi ngazi wena mina impilo yami yonke ngazi wena. Ngiyavuma kuthiwa ube nendaba nami ube ngikhathalele nanani kodwa angimazi angikwazi ukuthi sengingasuka manje ngithi ngihamba naye. Ngizothi ngihamba nomuntu engimazelaphi.
Magomede uyayibona ke inkinga ususifake Ufaka kuyona. kuyona ingane. Uyayibona inkinga sesifake kuyona njengamanje. Njengamanje ingane njoba sasifikile kumama yabo sacela sinomalandeli ukuthi sicela ukufika nawe sekuzoba isolution. Ingane idecide ukuhamba no baba lapha umzimela. So Owami. Ugatsheni baba wakho. Umzimela akusiyeni baba wakho akakuzali. Kodwa umzimela ubesikhusele esinakekela enza konke. Uyena obe umvikeli wami nawe. Kodwa kahle kahle ubaba wakho nangu ulanga. Mucabanga ikhona into ingane into esazoyize iphuma kwena. Mucabanga nje. Njoba uchaza nje nokuthi ikhona into engayizwa nje lengane isho wena. Ephuma emlonyeni wakho. Mhlambe engakaphenduli. Magomede umdala kakhulu sesikuthina kodwa ngenxa yomsebenzi nathi siyaphoqeleka ukuthi imibuzo esicabangayo mhlambe siyibuze ukucaciseleka. Mhlambe isizathu esenze uhlale nomzimela isiphi? Mhlambe kwase kuphela imali kaGatsheni kaNdlovu. Angazi mina yazi namanje ngoba yabona mawuzo kuthiwa umuntu washiwa nemali kodwa jikijiki esikhashana esincane usethi umuntu ushonile usehlala nomunye umuntu. Mina ngasezwe izizathu esivalid into nami ngathi mangayalo omunye umuntu ngithi mina nami ukhona useswa kwaba nesimo esifana nalesi loso simo sasumpho nami indlela engayibuka ngayo into yamphoqa ukuthi ahlale ngempela nalomuntu. Kwase kuphela imali kwase kwenzekeni? Imali ngathenga umuzi ngayo yonke yaphela. Angisebenzi nginengane. Ngangizoyikhulisa ngani? Ngangizohlala 15 years lo ayogwetshiwe ulanga. Ngingenamuntu empilweni yami. Ngangizokondliwa ubani? Yona indodakazi yami bayahlala abanye abafazi bayalinda amadoda ngathi khona abakwazi behlala eshonileke ngempela ahlala umuntu impilo yakhe yonke shuthi wena nje kwasimile into engekho kuwena No yazi ukuthi balandele ngeqolisa umama lento ayishoyo angisho kabi ma ungixolele but lento ayishoyo mhlawumbe angisho kabi ngokweside lakhe kulakho mama ngifune umuntu akuzwa kahle endlini usho ukuthi wena wabuka lesi sikhathi uNdlovu aboshwe ngaso wayibukela nawe ngokwemizwa yakho ukuthi ngeke ukwazi ukubekezelela umuntu osetshele ongamazi uphuma nini wabona ukuthi kungcono ukuthi mhlawumbe uqhubeke nomunye umuntu impilo mhlawumbe usho njalo ngizolima uliqonde inkulumo yakhe isho njalo ngokwemizwa yakho njengomuntu wesifazane nezidingo zakho ngiyakubona okwemali nokuphila nanani sesikhuluma ngawe ngokumzimba wakho nama feelings akho. Uyena wayegwetshiwe bhuti ngangagwetshiwe phela mina nemizwa yayingagwetshiwe. Yeah cathi ke ngani kodwa bafethu ngiyamncenga lo mama uclear yawo mathole mama njani imncengi ukuthi ngiyamncenga wajwela umncenga kakhulu. Hey bafethu ake siphume ngento eyodwa. Okay Ake siphume ngento eyodwa. Okay mhlawumbe endlini nje sisonke umuntu ozowenza ukuthi le ndaba le igcine ifike esiphethweni ma wena ohlala nowami. So owami sizomcela namhlanje baba uNdlovu njengoba sasifikile nangu ma usefikile njengoba usho ukuthi akafike nomzali wakhe umama. So owami wena i-decide kuwena angisho kodwa kuwena ukuthi njalo namhlanje uya ekhaya kwaNdlovu uthi wena uthi nangu baba uNdlovu uzokucela wayefikile nakuqala ukuthi ukukhathalele uzokucela. Siyacela baba uNdlovu zikhulumele Gatsheni awulona idlozi. Mntanami ngoba ngathi uyaqaleni ngazama ukuxoxisana nawe ngoba ngombili kwawukuthi kungcono bakuthi ngifika noma wakho
nakho namhlanje ukhona mawakho namhlanje uma ukuthi siyavumelana ukuthi ukwazi ukuya ekhaya uyobona ekhaya amanye amaphupha ami ngabafezekile engikudingayo nje mntanami ukuthi ukwazi ekhaya ukwazi indlela ekhaya ukwazi ukubona kimi uma kahle kahle manje ungincindela ukuthi naye ngihambe nawe mina mntanami ngicela ke simbeke eceleni mawakho ngicela kube wena usayithela inqobo mina ngidinga wena ngidinga ithambo lami akukho lula ngengiqamba mama Mntanami ubaba wakho ngathi usakhuluma owami kahle umsomlingani yasi siqhubeke ngithi akukho lula ukuthi manje sengihamba nomuntu engingamazi nakhona la ngiyakhona ngiyakubantu engingabazi akukho lula mhlawumbe ngabe ngiyezwa mekuthiwa ngiya lapho ngiyobona mhlawumbe ngiyobabingelela ngibabone nami sengiyahamba ukuthi ngiyohlala khona angikuzwisisi okangempela angikuzwisisi angifuni ukuzwisisa yeah hey Mzimela ngizwe ngathi uyihlangula indaba ezini into engingayisho nje ukuthi indodakazi yona ngiyayithanda njenganendodakazi yami behlisani kahle noma wayo nayo kodwa manje ngokuthi sekunokukhuluma okukhulu okungilandela manje ukhuluma angiyena umuntu okukhuluma uthanda ukukhuluma ngenzela ukuthi ngiphume ekhulumeni nokuthi mhlambe bathole indlela eqondile ingako ngithi mina ngifisa ngazuthi ngaphela lento undodakazi amemukele uyise kodwa ukuthi mhlambe kuqine kangakanani noma kubhlungu kangakanani kodwa okusalayo igazi lakhe mina engingakusho nje ukuthi noma ngabe yini mhlambe ayidingayo ukuthi khona into ashoda ngayo noma eswele ukuthi ngikhona nengane ekhulele kumina engiyikhulisile njengane ngane yami kodwa kuhlaleni ngoba ngiyabona ukuthi ukukhuluma khona ingako ngithi ngcono ngiqhele ukusho ukuthi undaba ezitha uthi nje nangimagumede nje mhlambe angazi noma mhlambe usho ukuqhela ngokwale inkulumo noma mhlambe ukuqhela nje kuyo yonke into ekuhlanganisa nalomndeni nalokukhuluma ngoba ngiyacabanga ukuthi mesisondelene naye still ukukhuluma kuzongithinta ingako ngifisa ngazuthi ngingama ngiqhele nje bona bonke shuni ngomanye amazwi bayinqamula ifini kusho ukuthi mhlambe babumzimela ngokwenkulumo yakho sithi sike safika lapha ekhaya kulo amuzi wakuveza ugatsheni ukuthi uqalela izinsuku zokuthi ungathola indawo qonda ukuthi futhi nje yonke lento leyo ke uyashenqa kuyona futhi mhlawumbe singambona ugatsheni eyoqhubeka emzini wakhe mhlawumbe nonkosikazi wakhe nengane ngicabanga ukuthi kungaba kanjalo ngoba mhlambe nokuhlala kwami lapha akusaphephile ngoba ngazi ukuthi kusasa kuzokwenzekani nokuthi uzoplanani bese ngumuntu vese ongakuthanda ukukhuluma ingako ngithi nje ngcono ngiyikhiphe singakubambi ngophondo mama Magumede singakubambi ngophondo ngoba ukhona awulona idlozi ma nangu baba umzimele beka udaba lokuthi cha uyashenqa kuzo zonke lezi inkulumo naye vele uyabona ukuthi kwenzakalani nangu baba wengane usefikile wangempela futhi uyashenqa mhlawumbe nakuwena awusho njalo izulu nje izulu asitolile Mzimela kungenxa yesenzo sami noma kuphele lona uthando isenzo esidale lokho ukuthi kuze kufike ekupheni ukuthi ngiqhele ngoba manje njengoba sekufike lo baba lo angazi ukuthi ekuhambeni kwesikhathi kuzokwenzakalani
ukukhuluma ngibona ngazuthi kuzole kungilandela kanti manje ngenzela ukuthi nje ngiqhele ukukhulumeni ngoba angiyena umuntu othanda ukukhuluma kakhulu ngomkhumeni. Okay, ngicabanga ukuthi leyo ayidingi i-Unity TV kakhulu kwaJu. Yeah. Ngicabanga ukuthi mhlambe sebengayilungisele eceleni indlela yabo. lezi amathandana wabo Ngokubuka kwami ngoba khona nanengane la. Ngiyacela ayikabi. Mhlambe Yeah. lokho ninganendlela ukuthi ilungisa. Yeah, mina ngombono wami Mambili Gatsheni. Ngombono wami angeke ingane size ngempela bafowethu sifunde ukuthi siyayiphoqelela ngempela ukuthi okwamanje like okwanamhlanje ukuthi ayijwayele noma yipi. Ngombono wami angazi ngabonisana ngimncane mina angazi Nkosi yami noma mhlambe engubekayo umbono ongakana mhlambe olingana nobuncane bami. Ngokucabanga kwami bengibuka ukuthi Gatsheni indaba ezitha ngoba mhlambe nasekhaya ubusushilo ukuthi ingane yeza no wami mhlambe kusanzima ukuthi amukele manje okungenani Mambili mhlambe bese ngacana usiphelezele ingane iyobingelela iyovela ekhaya ibone ekhaya ukuthi nanti ekhaya ngizuleke ukuthi khona nodadweni omdala ibone mhlambe noantu ayayibone mhlambe kubingelelwana usikhiphelelo maheyi wasazi noma usibekelele namaheyi eGatsheni mhlambe ke ingane yazi ukuthi nakhe ekhaya mhlambe ke nangu nomzimela nawo sethi ngazi ukuthi mhlambe bese bebuyela ke le kwakho Gatsheni angazi kwaJu angazi into engisho no ngicabanga ukuthi kuwumqondo oright ngoba lolu daba kungashonilanga makuthiwa mhlawumbe siyalidingida ngoba luyindida kwalona and kunzima phela mfethu umuntu vele kade bengazani at all sekuthiwa namhlanje manje yabo mhlawumbe ingane kufanele lokho ivakashi mhlawumbe izigcineke kwamukeleka kahle ngoba useshilo nobaba umzimela sabonga umzimela ushilo umzimela ukuthi cha yena akana inkinga ukuthi iye kubaba uvula izandla futhi nakuwe owami ushilo wathi akana inkinga makhona usizo futhi mhlawumbe ongalisebenza cha lokho kushoyo mfowethu kungasiza ukuthi mhlawumbe Mambili ngoba phela ingane sisangeni sakho njengamanje iyobona kubo kaGatsheni mntana ayikho neminto engizoyenza ngoba ekugcineni kosuku abazali bakho lapha bobabili mase befikile kanje becela bathi hambe yobona uyavuma ngeke ngize ngokulahla uzosiphelezela naye ngiphelezela nami ngizoniphelezela ngiyobona nami la uyisa khona sibone ukuthi indawo ekanjani kodwa mina ngeke ngize ngikulahle ekugcineni kosuku ngifisa ukuthi uphelele la ekhaya awukuthanda nalokho Yazi siyajabulela lokho ma. ekugcineni kosuku ngifuna ukuthi ubowala ekhaya ngokuphelele ngizozama ngawo wonke amandla ukuthi ugcine ubuyelile la ekhaya ngokuphelele nabo bebahle begezekile bakudedele nabo bekhululekile bazi ukuthi mebeze la ekhaya sebezokuvakashela abasabi nabo bonke labantu abahamba nabo Ngiyasala. Sizakugcizelela lapho nje ngoba owami asikuthathi for good. Kodwa just ukuthi ubone, yabo? yeah Uphinde ubuye uze la. Sibe nenhlelo zokuthi uzoya kanjani futhi kamasho, yabo ukuboniswana, yabo? Ngeke sikusase ngenqubo somdala mawumngane. yeah inami lo kade ngibuke uyafana kodwa futhi nobaba wakho ngiyibali phela hayi bazothenga impela uyafana impela hayi bazothenga impela Nanokuthi ngiyayizwa lento yokuthi ngivakashe ekhabo baba lo ufika manje ukuthi ngivakashe ngiyobabona ngaleso sikhathi leso kodwa ngiyafisa kube kwakhona ukuvakasha kwami ukuthi angisuki la ekhaya ngabe ukuthi ngcono ngisuka la kuhlala khona ubaba because uyena umuntu engimaziyo mina uyena umuntu ongikhulisile angikaze ngifile isikhala sokuthi akuyeni baba omongizalayo impilo yami yonke angikaze ngisifile leso sikhala ngabe ngiyezwa kuthiwa ngiyohlala naye kahle umbeke ukuthi angihlali la ekhaya ukufisa kwakho nje Ukufisa kwami. ufisa ukuhamba ufisa nobaba ngabe uhamba nobaba nomzimela ikona ngikuncamilayo owami kuhlola ngisho sekuvela ukuthi ufana nobaba wakho
Okay, ngiyamuzwa owami ukuthi inhliziyo yakhe ikumzimela kufaneleke futhi ya ngoba umkhulisile ya Magumede umzimela uveza ukuthi uyashela ifindo yanqamula shuthi niyahlukana ngamanye amazwi usho nje inkulumo yakhe isho njalo uMagumede kodwa mangizwe inkulumo yakhe eqaleni uthe izathu esamenza ukuthi ahlale nomzimela ingoba wayekade edinga kube khona umuntu wesilisa ozobabheka nje abanakekela abagadi nakho ke uyashenxa kumzimela uyakuveza lokho akakufihli ukusho phambi kwethu ukusho ku screen ukusho phambi kwabantu nangu ugatsheni mhlambe uyamvumela yini wena ukuthi ingane engafika anytime azoyibona ngoba sivele kuyavela ukuthi ingane izolokhu ivakasha kagatsheni kodwa isikhathi esiningi izoba ingale emzini kagatsheni lokaMashi le ingane evele ejwayele khona siyamvumela yini mhlambe ugatsheni ukuthi mhlambe ukujwayelana kwakhe nengane kube ukuthi ingane ufika kuyona kaMashi ugatsheni kwamukelekile ngoba bengishilo ukuthi umuzi ngawuthenga ngemali yakhe okusho ukuthi umuzi ufana nokuthi owakhe ngamanye amazwi ugatsheni shuthi engafika noma inini kunina ngishanganqonqoza ngo-12 ebusuku ngomvulela angeke Hawu. Sekuyacaca manje sekuyangicacela ke manje ukuthi kushothi bongisebenzisa. Mawukuthi nje ngale nkinga nesinayo nje sengithi mina ngisathanda ukukhuluma ngiqhela sekukuthi ugatsheni sengafika noma inini kusho ukuthi usamthanda vele. Wawungisebenzisa Magumede. ubaba womntanami Hawu. Isikhathi esingaka nezinto engikwenzele zona ekugcineni nje so vese ungilahla kanjalo ngoba khombisa ukuthi vese bongangithandi okukwenza nawe baba ubukwenza ngothando angikaze baba ngibamba ngenkani bekuwuthando wena othe seluphelile uthando kumele ngenze njani ngizogada ubani angisho ngokanjalo manene wakhuluma Magumede okhuluma indaba uzogada ubani ugatsheni usho ukuthi uyabuya ngokusemthethweni kuwena mama Magumede uzohlala nawe akafanga phela uyaphila ufanele ungena azohlala endlini sucacile ke mzimela ianswer uyayithola ke kodwa ke ngokuzwa inkulumo umzimela ubethe ushenqa ekukhulumeni kulesiqaqaqa uyashenqa unqamula ifindo kodwa ke ngiye ngakuvala ke lokuthi hayi mhlawumbe ngisacela ukuthi babuye bakulungise bodwa eceleni kodwa ke futhi uMagumede mayingabe ethi ugatsheni wamukelekile vele wamukelekile umuzi wakhe kunaloko ugwatshowa kufanele sokufika futhi ube isigadi ngoba umzimela saxolisa futhi wena ubuya isigadi somuzi ubuyiphoyisa usebuyile umnikazi womuzi uzoteka over so kodwa bafowethu lento ngicela singayibuka kancane kodwa bafowethu uMagumede ngicela ukuthi mhlambe obunye ubudedengwana lobo gatshe wena gwatsho ngoba phela ugatsheni umuzi wakhe ugatsheni unalo ilungelo lokuthi kuloya muzi ngidinga ingane yami kuphela ngeke futhi simphikise kuloko yabo usangakusho lokho ukuthi mhlawumbe umzimela akazibona angazi ke kodwa singamkhulumeli gatsheni ngeke sokukhulumele mhlawumbe nawe uyafisa ukuthi ingane ibe noma wayo ungeke futhi uthi ingane ayiphume kulo phahla walijulukela walijezela ibone ukuthi yenze njani noma wayo if ukuthi wena mhlawumbe uthi hayi uMagumede engaqhubeka ubheke umuzi kanye nengane ihleli kulomuzi wayakhela wona ngicabanga ezinye zezinqumo futhi engaphinde iphume nogatsheni Ngiyahlonishwa njengoba thina kaMashi ngasho ngathi mina isinqumo salowa muzi noma ukuthi kuzokwenzakalani idn cabanga ukuthi sikuyena owami ngoba ngangikwenza ngangijulukela yena owami uma kuthi owami ngendlela asho ngayo ukuthi mhlawumbe usada nobaba wakhe or kanjani kodwa mina ngifisa ukuthi akwazi ama-powers alowa muzi angiyena owami mayethanga ngiyena laphana ngengena owami mayethi ngafika laphana ngafika ifethu uma wakhe akamdingi laphaya akadingi owami ifethu owami uma wakhe akamdingi laphaya
ama-powers akuyena. akuyena owami ngoba ngasho ngathi mina ama-powers alo wamuza owami. Shuthi wena ujezele ingane yakho sonke lesikhathi. Yabona kukho konke Umbona usuka wakho behlupha kanjani? kukho konke bekwenzakala. Ukhombisa ukuthi bekukhathala. Namakhruge bengitshela amakhruge ukuthi ngeke ngina ngiyomasha ngiyomthola umntanami. Yabo? Engibhekisi athi mfethu ungakulahle ithemba. Uyithola ingane yakho one day. Nakho sengiyitholile. Owami nangibo bonke ikhuluma. Hlisa umoya mntanami. Umuzi wakho, Hlisa umoya. owakho kuba wakho uyakubeka ukuthi umuzi owakho. Ngazi manje ngididekile shem iyangidida mina lento le. Iyangidida wangampela. Ngaphezulu nje kwamandla ami. Owami mina nginankinga owami. Mina kade anginethwa imvula owami. Kade ngale mahlathini ngenza umaskito. Mawuthi umuzi uyawudayisa. Kodwa wakho umuzi. Mina nginankinga owami. Kodwa mina bengifisa ukuthi wena ube nedleke la ukhusela khona la khona. Yes. Ngoba uma wakho ngicathi usevumile ukuthi ubaba wakho aye kulowa muzi kodwa ke ubaba wakho uyasho ukuthi umuntu onezwi wena la njengomntwana wonke ayekwenza bekwenzela shuthi wena yabo singawakhohlwa namandla akho umzimela ukuthi cha usebenzile qhawe waba indoda wondla wenza yonke into wanakekela uyabona lento malandele mina Okay, nje ukuyenza beshothi bafethu kade sidingide. Asiphume nento eyi1. Mhlambe besacela ukubona Gatsheni ekhaya. Ngiyabona ngoba nesikhathi siyahamba. Ya nesikhathi siyahamba. Owami nje abone sicela lokho kuphela. Mhlambe ke after lapho owami sezosho ukuthi ubuyela kamasho noma kwenzakalani umbuyela Manje into eyinkinga ke bavugatsheni nawe mawakhe nonke nje. Bese sinamaplani owami. Ziningi izinto bese siyiplanile. Anginqabi kodwa naye. Ngeke anginawo amandla onqaba naye ngoba oyi. Kodwa manje bese sinamaplani and owami befunda kwambuza nini kobhalile nasi. Into engazi ukuthi end of February buzobhalile nasi. obusumele silenazi manje Bese ngimenza silenazi ngoba befuna ukuthi egcineni ngoba imoto esikhona abe busy ngenxa yokuthi kusazoba nemicimbi sisazoba nayo ebesiyiplanile ngokuthi intombazana anginayo uyena umuntu obesengisiza engazi-ke manje mesuka eduze kwami ukuthi ngizobe sengimisa kanjani noma mhlasimbe ngizokwazi ukumthola le yakhona noma kuzoyenzakalani ngoba phela akufunakala igcine eyihlehlisile indaba yelenasi yakhe ngibona Ya nanezinto bese siyiplanile nje naye zonke nje mhlawumbe kodwa lokho asibone mase sibuya le ya kwatsho okunye mhlambe mambili ngiyacabanga ukuthi kuzoba kubazali ukuthi ingane bayivumela nebuye kodwa ngoba ingane iqomile la ekhaya kwatsho usiko lwakaZulu vele alikaze lavumela ingane nangelinye ilanga ukuthi ihlale kubuka mfana ngale kwezaba ezenziwe mhlambe lokho mhlambe uyokuxoxisana nomndeni ukuthi kwenzeka kanjani kodwa angiboni ukuthi kumqondo omuhle mina ukuthi vele ingane ibe la ngicathila nje ngoba vele bexakekiwe ungazi kufanele kwenziwe njani kodwa nje uma ukuthi sekuzoba indlela vele izovuthwa ukuthi ingane yeza ngikholwa ukuthi uqinisile uma landela maseni yokuxoxa nje njengabazali uma sekuqondile ukuthi ingane iqonda kuphi yini nese nokuxoxa ukuthi nenza njani yahamba nokho ngicela isihlobo esihle ngendlela yakhona kwakhona ngoba phela vele kuyicala lo manje ukuthi ingane bevele ihlala la ngiyakwazi asibonene kuba Gatsheni asasambene ngesikhathi mntanami suku Angihlenga kanjani la siyakhona Noma angimkhiphele imoto yethu. Hayi mina noma ayeka la.
Ay, abanye ozo ya babu mzimela ngena ngala ya ngena ngapha ba ushayela inqofu ayakuhlala ke le ayifani kwakunje la indawo yabona nje ukuthi semakhaya kodwa amakhaya right mfethu yabona nje iview uma ubuka ngale ukuthi nje nje inkinga ke ilapha phezulu azi uma kuzomabeka yini kodwa kuzoyeka isilwane lesi kodwa selesithwalile le avanza isilwane lesi sibuya nazo le mkhomazi endaweni eyiningi hayi isilwane naleko ojosini isilwane lesi ngisho abalandeli beshow abadala bayalazi isilwane yabo so nje uma ngizame kanje amsizame ibona nenkomo lapha phambili futhi kufuyiwe kule ndawo semakhaya indawo yenkosi yamzali ibhenye mama mfethu umbili ayugagijima yazi uvunywe imoto phela imoto yakhe inkulu isihlanga lesi buka nje buka ngobe nalo ibuka Akuna nemoto encane akahambi la qawo. Nabantu bayibuza ukuthi lokulandilana. Ikoje nihlala duze nomfulo ngaka. Hey. Mali nenyoka nje la. Ayikho mntomisha yini. Apha. Ya. Mangwashera ngikupho. Yabona nenkomo la. Uyele la samasi kana Thani kaletsheni thani bafuyile hayi khona mbelo la seyisibapho gojola siba isibala sana makedo Cha uyena futhi wakeduze nedamu la dambezana ngilogcinile ngibakade mawuthola inyoka nje ngithanda ukuteremo Neymar ndo hayi nakusashali muntu nda kwena kakade hayi khona oh hayi manje phela
Siyakhokha la enkosini ukuthi bebhushere manje ababhushana. Oh ya. Yasho. Azikho izinto bathini. Azikho. Ngicela ngaza lunyopho ovumalandele. Amkhulu angazwani mina. Oh, umkhulu wakho engazani. Wathi izinkumo. Oh, Amaqala. Ujesu ukuthatha usifaka umdala, kudade wesomdala. Kusazana ngala. oh, okay. Yeah, sikhulekele futhi. Ayikasimbili. Nkontatha. Sisi. Konjani? Sikona sisi. Hayi, sisi sahamba sabuya namhlanje ngathi saphela kahle sisawasondela. Bona somdala. Ngicabanga ukuthi kwayikhuluma ke mhlawumbe ekhaya ulanga indaba yodaba lethu ne-TV noma landela nogwajo abantu mhlawumbe nayo la ekhaya senze yakhathala yibona. Hayi kade aqale ekhuluma nasengibukele ingane nje. Awu umntana wazafana. Koza kanti wakho. Hola ekhaya ngqo. Awale khaqo wakaphikiwe umntanami. Hawu. Hey. Sasajabula. Wahlangana umhlatha wazana. Wekhaya sekhala qobe la ungaphindi uhambe. Salususala. Hey. Awazwakhula. Amuzwa abantu wakho hlala phansi. Wazwakhula. Ophinda bale umuntu wakhe. Hawu. Isebenza njani? Hayi wale ekhaya impela. Hey. Hayi siyabonga. Siyabonga. Uyayibona? Hawe ma. Hey. Yazi yakhula. Nishibali uyena. Konke. Hey. Hayi. Hayi siyabonga. Sasajabula. Siyabonga somdala samba nomama lapho umambili. Nomambili. Kodwa uzochaza umfethu umalandela kodwa nje uyena obembhekile kakhulu umntwana. Yebo. Awazosiza wena. Uyena impela obembhekile nje selokhu ke ingane yazi-ke nayo iqiniso ukuthi ke waphela ingane esho nayo yagcina umuntu uhluthuka yadubana ngoba ngicathuma waye ke vele ke ubumazi mawengane uMagumede. Bengimazi. So ke shuthi ke makwathi makuvela zonke ke izinto ezavela kwakuthi ingane ke yagcina iduba ke yagcina ihlale nje kasisi cishe nje uDisemba wonke kwaJohn December yeah. Ngoba sisuka khona nje kumanje kangibili. Awu nasizo kodwa silethele ingane mina ngijabulela nje ingane. Konke nje kona konke ingane. Ithole ekhaya. Nokuthi nje siyabonga futhi nakuyena nje ugatsheni. Sesulihambile lolu hambo. Sesulihambile. Sesiluhambe kakhulu. Ngawo nje naye uzolala ubuthongo namhlanje. Awuzolala ingane yama. Sonke solala kamnandi sithole ingane. Sondela ku aunties. Bangathi namahloni amahloni awaphathe ekhaya. Sondela nawo usifikile ekhaya. Yini? Hayi sewuyisekhaya lapho manje ngakusanyakaza. Ngathi akakholwa. Nanekhishi fana sindi, yakwazi ukusinda. Awuzofunda. Fana sinde. Wena nedamu lo uzokha amanzi. Akhe namanzi la. Akhe namanzi. Awasakhiwa ke damina sekhiwa nje ngale kwethu. Oh sinompompi. Awusesaba nompompi. Unenhlanhla. Unenhlanhla. Hayi bekuyilokho ingane bifisa nayo ukuthi ke mhlambe igcine ibonileke ekhaya ke. Kodwa kudaba ngicabanga ukuthi khona lesihambe salibeka khona. Cathi uzochazela ke ugatsheni wasesambile ukuthi ingane ngokwayo ithe ifisa ukubona kuqala ekhaya. Mhlawumbe ibone mhlawumbe kuzoya kuye ke yamukeleke ijwayele. Kodwa nje nathi sibona ukuthi ingane ngempela makuthiwa nje gatsheni ingane yabuya
singabe singayishiyile even nathi abantu akade behamba nawe udala siyabona umuzi mkhulu mfowethu sakuphinga nokuyihlelele nekamela yabo kodwa ke ngeke size sithi mhlawumbe sesiyayiphoqelela manje njengoba nje nawe kube imvumo yakho ukuthi uthi ucela ukuzwa ngayo lokho nje ukujabulisa wena Gatsheni mfowethu sithatha kona kodwa mhlawumbe emalandela simdedele noma uMambili ngoba udlala iqhaza elikhulu naye ngoba nje owami umboleko ebaleka yakena kuthini ukuphawula kwakho akaphawule phela uMambili sesifikile uyabona lokho ebaleka ke uyabona ukuthi ingane yakho ishiyaphi hayi ngiyabona impela ngiyabona no-anti wakho umamukela kahle ngezandla ezimhlophe akukho engingakusho ngengane yakhe ngoba le ngane eyabo egcineni kosuku kodwa manje ngenxa-ke yokuthi-ke yona baba njengoba ngike ngasho lapha ngenxa yama-plans bese sinawo benza ne-learners nje kade ngisho nje bayobhala ekugcineni kwenyanga uFebruwari bayobhala i-learners kodwa-ke ngizocela ukuthi-ke ngiphinde naye emuva aqhubeke nokuyofunda i-learners asale seyiqeda so sesibona-ke ukuthi-ke emva kwalokho-ke decide ukuthi-ke uza ngakephi wangicabanga ukuthi uzobe secabanga naye ukuthi ushona ngakephi manje ngeke seqhamuke phela sethathile kaphezulu kodwa ngiyambona naye ukuthi ngathi usejabulile ujabulile owami ukubona ekhaya uzicocoma ukusala dadewethu lo hambo sihambe kakhulu dadewethu yabo into eningi ngizokuchazela zona yabo nangu ma owami abadehlala nowami so uzochazela ukona okwamanje usakumama umbili njoba kwaba nenkinga ngabe kwamasho so kwaba nenkinga so wabuya-ke ezangalana so njobe ngalana ungaphansi ngesandla sikamama umbili so njobe echaza-ke umama umbili ukuthi basa ney'hlelo ey'thize naye owami so bengicela ukuthi anti wengane ngesimyeke abe ngaphansi kwesandla ngoba uMambili ngimbone omama u-right enganeni yabo dadewethu lokuchaza lokho hayi siyabonga Mambili siyabonga kakhulu kodwa bonke kulala-ke namhlanje nathi sekungalala ngelinye ilanga siyabonga sasa kujabulela hawu haka phela kanti ukugcina hayi kodwa-ke kayakenisho ikomeni nani yakhokhelwa ukuthi nenze lento enenzayo ngihambe ngifuna abantu ngale ndlela enibafuna ngayo hayi thina asikhokhelwa ngisho ishumi ngisho usheleni thina nje senza umsebenzi wesizwe anti ngiyabona senza umsebenzi wesizwe njengoba nje kunjalo usho ukuthi umsebenzi nisazolokhu eniwuthola ngoba phela manje nje kade sengihleli nengane igama lithi bengiyikhipha i-TC manje ngifuna ukuligeza lonke lelo gama lami ngiyafuna ukuthi le ngane ngiqhubeke namalobolo ngenze yonke into igcina ingane nje kube eyami ngoba liliza andindaba engaka liliza phela asabonga ngathi ayakhona izokwenzeka le basabuya nawe-ke ma-owami hayi siyabonga ebuye naye ukuthi phela usekhona ngoba ukhona madoda cha asiceleni indlela antiza ngicabanga ukuthi okunye Gatsheni uzobe usumchazelo nangesimo semvula manje sibaleni anti siyabonga kakhulu sibonga kakhulu kodwa ngane yami uyahamba uyabuya kodwa uyabuya kwaze kwabuhlungu usuhamba sesibonile hayi siyabonga kakhulu hayi Gatsheni nasekushiyeke ekhaya mfowethu umbuzo uthi niyakhokhelwa yini? Niyakhokhelwa yini?